umlinde lo Mesiya. Wathi noma mina ngahamba emhlabeni kodwa wena umlinde lo Mesiya. Uma na uhambe engakafiki tshela indodana yakho ngoba kuthiwa kuleli ikhaya kwakuyisiqalekiso sakhona ukuthi wonke umuntu wesilisa wayezalwa eyimpumputhe engaboni. Wonke umuntu wesilisa la ekhaya kwakuyisiqalekiso sakhona, kuyidimoni lakhona lidla amehlo abantu besilisa. Kwathi lo baba lona ngicela umlinde ngoba mayifika uzoshumayela ivangeli nakithi esimpofu esingenalutho, adlule lapho avule namehlo ethu. Ngicabanga wethu mayeza ukuthi uJesu wakhumbula amazwi kababa wakhe, wathi ngabe luyafika lolu suku nakimi, luyafika lolu suku lokuthi kuvuleka amehlo, kodwa ngavuleka amehlo ami wodwa, kuvuleka amehlo esizukulwane esizayo. Wayememeza ethi ubumpumputhe buphela ngami. Ngeke sadlulele enganeni zami, ngeke sadlulele enganeni zabafowethu. Siyayiclean ifamily manje, siyayiclean ifamily. Noma ngabe ukuhlupheka ungasukuma namhlanje na uthi kuphela ngami. Noma ngabe isifo esisemndenini ungathi namhlanje Jesu lezi zifo ziphelela kimi, azidluleli. Enye izinto okuyiyona engimangaze kakhulu, uma kuthiwa uJesu uyakubiza, le ndoda le ingaboni, yathatha ingubo yayilahla. Andeni ngase ngibuza ukuthi le ngubo kanti iyayibaluleke ngani? Ani kwa Israel ayingekho lento kuthiwa igrant. Yeah, ngeke amaqolo. Jesus. Nama ngazi kwakusho lana ukuthi iqolo ngiyengixolele makuthi. So now yayingeke igrant. Umuntu wayeya kumpriest examine ukuthi akaboni ngempela, amhlole ukuthi akaboni ngempela, abese ethungelwa ingubo. Le ngubo iyona emqualifyisa ukuthi ababonayo bamuphe, iyona emqualifyisa le ngubo. Mayelahla yona engakaboni, wayethi ngathi waqala wathi ngiyabonga ndwangu, ngilale ngidlile zonke lezi insuku nenxa yakho, kodwa namhlanje ngisakudinga, because isource nansi isource iqhamuka. Hey Bishop la nansi isource iqhamuka, nansi isource iyaqhamuka, nansi isource nangu ngaphezulu kwezinto zonke owayekhona nokhona noyoba khona phakade naphakade, owafa bamfaka 6 feet underground ngosuku lwesithathu, wakhahlela itshe yavuka indodana yomuntu, wathi ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Rebaba shataba, angisakudingi. Nansi inkosi yamakhosi, nansi inkanyezi yokusa, nangu uJesu eqhamuka. But yabona wangagcina ngokulahla indwangu. Lithi iBhayibheli wagxuma engaboni. Wagxuma, uyabona ke elesizulu lithi wagxuma.
kodwa lesingisi lithi wacakadula njengenkonyana eya kuJesu engamboni ethi ngizwile ivoice yakhe ngapha, ngizwile ivoice yakhe ngapha, ngizwile ekhuluma ngapha. Wagxumeka khona noma kunomgodi akanandaba namgodi as long as nje ezofika kuJesu. Noma ngabe yini ebivimbile ama obstacles nani, kodwa nje uma ngeke ngafika kuJesu, ama obstacles ungavinjwa, ungabanjwa amaketango bomnyama. Pastor, asibale kanje. Yazi ukuthi imindeni yenu nonke ineqalekiso ezaziwayo. Esikhathi bethi nginoshukela sewuphelile manje awusekho. Waqala ngami udokotela uthe uqale ngami. Ushukela phela kumuntu. Wangibuza udokotela akekho yini ekhaya. Wakwaphathwa ushukela. Bebona ukuthi utrace isiqalekiso manje. Ufuna ukungibamba ngokuthi into yakithi. Uyangiconvince ukuthi no into yakile la. Athi mina akekho engimazi. Akekho engimazi. No akekho futhi ngempela engimazi. Umkhulu wayenyanga wabulawa ezinye inyanga ngazo moya wayethakatha nomoya insana kodwa naye wafa kanjalo. Akekho engimaziyo, akekho engimaziyo owake waba noshukela. Wathi ke asi understand indaba yakho kaShukela. Athi mina kufanele ungayi understand ngoba yihleli la. Eke hlale la khona uJesu waseNazaretha. Nemivimbo yakhe saphiliswa. Uthi uDavid mayihlabelela kwiHubo 103 uthi uye othethelela zonke izono zakho elaphe zonke izifo. Ngiyokhuluma nawe njalo lesifo njengoba ngikhuluma siyakhasha siyaphuma khona manje. Ngizwa amandla omlilo. Kukhona izinto eziqhashayo iqhalekiso ziyasu amaketango bomnyama. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Name of Jesus. Now, iBhayibheli ke lithi, iBhayibheli lithi uma esegxume waze wafika kuJesu. No Jesu uyangimangalisa ngoba wazi yonke into. Kodwa uthi ufuna ngikwenzeleni. Aphinda ngimangalise lo bhuti. Baba ngimangalise lo bhuti. Uthi lo bhuti lo, that I may receive my sight. Lo bhuti unesambulo sokuthi amehla akhe akhona. Inkinga yakhe ukwamukela. Akusiyona inkinga yabantu abaningi lela. Akusiyo inkinga yabantu abaningi la. Ngoba uNkulunkulu unayo yonke into. Inkinga yakho ube nje kuze kube namhlanje uhluleka. Yabona kukhona abantu abazokwamukela umsebenzi la. Ngomsombuluko bayosebenza. Because inkinga yakho bekukwamukela. Kodwa namhlanje ake sidile nayo. Inkinga yokwamukela ngoba usefikile okuyena onika nayo. Usefikile ukhona usetendeni. Ladies and gentlemen, the King of Kings, the Lord of Lords, the one who was and is to come. Wanqoba ithuna, wanqoba uSathane, wanqoba isihoko, wanqoba isiphambano, wavuka kwabafileyo. Ukhona phakathi kwethu. Khona phakathi kwethu. Khona phakathi kwethu. That I may receive sight. Yabona lento ozoyamukela namhlanje
ayizuku ukusiza wena wedwa, iyosiza nazo zonke ama-members ama-families akho, bazobona zonke iziqalekiso zomndeni, bayibone iqhela, kanti abazi ukuthi ufike kulowo ofika asindise wena, adlule kuwe, ayothinta nabaseduzane kwakho. Shabayethe shidabakasaya shotoloboswiya masuya laba basanda. Ukhona namhlanje, ukhona namhlanje. Ladies and gentlemen, ukhona uye lo esimshumayelayo, washunyelwa ngo-1980, ngamamukela njengenkosi nomsindisi. Ngangihlale ngene esibhedlela njalo, kuthiwa sengibanjwe ukuthi ngabanjwa ukuthi, kodwa mhla ngifika kuye isibhedlela siphindanga sangibona. Ngangiqhamuke emndenini ongakazi ube nalutho, ubaba wayengenalutho nomkhulu wafe ngenalutho, kodwa ngathi mangifika mawubona impilo sengihambe more than 45 years, alokho ayishintsha impilo yami usuku nosuku. Ngimbone lokho engishintsha, ngimbone lokho eshintsha umndeni wami. Namhlanje noma sihlangene ekhaya kuphaka imoto, acabanga abantu ukuthi sizicebe kanti if it wasn't for Jesus, if it wasn't for Jesus, if it wasn't for Jesus. Uyazi lento engifunayo. Yes. Asimene ngenyawo. Asimene ngenyawo. Angeke kuphele kimi. Tanja Shabakasada Kiku Puli Ketse Ame Ungesupegela Ungesupegela angeke kuphele kimi, angeke awushabelele ngathi uqeda ukuwelulwa ndlolibo, ukuthanda wena wo ayabakasata bayane ikhumbula ikhumbule Getsemane, ungihluphekela angeke kuphele kimi Jesus, ukuthanda wena ukuthanda ikhumbula ikhumbula semanye ungihluphekela wena othi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele, washo lamazwi ethi Jesu ndodana, mayethi Jesu uthi msindisi, mayethi ndodana kaDavide uthi wena uyinkosi, umethi ngihawukele uthi ngenzela into engangifanelanga. Jesu msindisi oyinkosi ngenzele into engangifanelanga.
kukhona abantu abala etendeni abathi baba uzikhali ngizwile namhlanje na ngiza kuJesu namhlanje ngiza kuJesu ungavumi kube khona into ekuvimbayo manje ngicela uma ukhona uphama isandla sakho la ukhona sithandaza kanye nawe. Thank you Jesus, thank you Jesus. Ngiyazibona izandla, I can see. Ngiyazibona izandla bafowethu, ngiyazibona izandla bomama, ngiyazibona izandla kodwa yena ubona inhliziyo. Cela nina nonke niphamise izandla zenu ngenhlonipho enkulu nisukelane khona nize la ngaphambili sicela ukuthandaza kanye nani. Nina niphakamisa izandla zenu. Thank you Jesus, thank you Jesus. Bashayelene izandla as they come. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Ayingizwa ubukhona bukaNkulunkulu kule ndawo. Amaqedanga ayawa aqabuka, izifo ziyabaleka, amademoni awona sabelo, amandla obumnyama. Namhlanje ebusuku sizotetela inkazimulo nomlilo negazi lika Jesu phezu kwempilo yenu. You will never be the same again. Thank you Jesus. Cela niphakamise izandla zenu, both of your hands as a sign of surrender. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Hlengiwe, Ayabakasata. Hallelujah. Ngenzi. Let us declare this one more time. Thank you. Oh my God. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Ekazi lemva. Oh, thank you, thank you. Manuele, take over Manuele. Hallelujah. Yes. Say. Awushabelele one more time. Asikuzwe isihogo isho lento. Hlengiwe, oh, hlengiwe. Oh, Shabado, Shadadado, Chengiwe, Ewe, Hallelujah, Mposo, come, Senga, Agasabelele, Inzionke, Sengiwe, Lemfana, thank you,
ngaba. Thank you Jesus. Asiphamise izandla thina sonke singaphambili. Makwenzeka iphutha wasala ngemuva amandla kaNkulunkulu maningi kakhulu la endlini. Awukwazi ugeja ile wave, awukwazi ugejwa ilo mnyakazo kaNkulunkulu. Kanti uyawudinga. Uvela ubajoyine laba bantu basothandaza nawe manje. Thina sonke singaphambili sisho lomkhuleko sithi Nkosi Jesu. Namhlanje ebusuku nginikele impilo yami kuwe. Ngiyavuma ukuthi ngiyisoni kodwa ngizocela into ethelele. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafile. uJesu uyaphila. Ngomlomo wami